Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Yini i-place value ya-3 ku-654.213? Awukucabangisisa. Ngizoshintsha ukhala asibhale lana. Ngizothi 6, ngithi 5, ngithi 4 nalichashaza lethu, ngithi 2, ngithi 1, ngithi 3. Khumbula umbuzo, sifuna i-place value ya-3 kule nombolo. Siyabona la ukuthi u6 ukama-100. Esandleni sangosesesinxele ama-100 asibhalela ngezansi ayiphezulu. U6 wethu ukwama-hundreds. Kuyafana nokuthi u10 no2 phezulu. U5 wethu u10s. Ngibhala la ngendlela ezimbili ongabhala ngayo, ama-1s singathi ama-10s. Base sibuyele la esandleni sokudla. Sikwama-10th ke manje. Kufana nokuthi ungayibhala uthi 1/10s noma uthi 1 minus 1 phezulu. Ama-hundreds u1 wethu. Nayi indlela yokuyibhala. Noma sithi ama-1/1000 ama-3 wethu. Nayi indlela yokuyibhala. U10 cube o minus. Sifuna ke i-place value ya-3 ku-654.213. Njengoba sesibhale ngale ndlela ke manje, sesiyabona ukuthi impendulo yethu nayi sesiyayisekela. U3 ukuphi? Ukwama-thousands. Impendulo yethu ke u3 ukwama-thousands. Nayi indlela yokubhala lesibalo sethu noma lezi nombolo zethu. Uma ufuna ukuyiqaqa nje uyibhale ngendlela ezobonakala noma ezocaca kangcono. U600 siucacisa ukhiphile, sawubhala njengoba unjalo no4 siubhala njengoba unjalo. Athi ngishintshe umbala. Ngakhohlwa ichashaza lethu. Plus uyabo u2 kufana nokuthi u2/10. U1 wethu ufana nokuthi u1/100. U3 wethu ngoba ukwama-thousands kuyafana nokuthi u3/1000. Yenye indlela yokuyibhala lento akubalekile kangaka ngoba yabo manje iqaqeke kakhulu inamba. Ikhona nenye indlela futhi yokuyibhala futhi ukuthi inamba ziqaqeke ngempela ke manje. Singathi u6 wethu times 100 sithi plus u5 times 10. Indlela yokuyiqaqa inamba zethu lezo sithi 4 times 1. Awuthi ngishintshe futhi umbala. Yenze iphutha. Yeah, sifuna uhlaza. Sithi 2 now. U2 wethu times 10, 1/10. Nanku no1 wethu times 1/100. No3 wethu kanjalo kuzoba u3 times 3 times 1/1000. Enye indlela yokusibhala lesibalo ukuthi inamba uziqaqe zibe zinto, uziqaqe uziveze imbala yazi ukuthi impela u4 noma u5 noma u6 lona umeleni. Siyabona ukuthi u6 njengoba siyikhumbuza umele u100, siyabona u5 umele u10, kwama-10 siyabona u1 kwama-1s. Basiphuma ngala esandleni sokudla siyabona ukuthi inamba zime kanjani. Siyayibona ke impendulo yethu